This is not a test. I respect the bass loud. Yeah. Hawu, yini ekusena ngaka manje? Yamazi Spiderman lo odansa enkundleni zokuxhumana. Lo tata Spiderwoman. Yena ngani uPhitha Phakha iAvenger. Oh, yeah. Manje ngifuna umntshontshe imask yakhe nami ngifuna ukwazi ukudansa njengaye. Hayi asikho isidingo ngiyiphethe vele mask into engihleze ngiyiphethe. Nayi. Le mask le imask ye-COVID-19. Mina ngifuna imask yakhe yabo khona ngizoyiqona nami ngikwazi ukudansa. Hiha. Hayibo. Yeah. Okay, asambeni so intshontsha sami. Right. Manje plan izothini? Hawu. Yini manje futhi le? Usho yiphi? Lo igqokile. Isaza leni. Manje plan? Oh, iplan. Sizolo khunja mina ngizisha ngathi ngibambe inkunzi yezo. Wena mase uyahayiza. Spiderman. Ngiyamazi. Uyathanda ukuthatha izinto ezinone of my business ezenze one of my business. Uzoqhamuka ukusiza. Okay. Izospana la le. Mse sayishwethi. Mase sayihlwitha imask. Okay. Abasho. Hayi manje phela. Ngizoqala kwami ukuze ngasiyakhala. Yona futhi letha umnikelo yofazi kaJehova. Phitha Phakha, Spiderman. Yini laba ndaba bafazi? Uba manje lo. Spiderman wena. Nguphitha Phakha. Thina besifuna uSpiderman. Sintshontshe mask. Ayibona imask le. Ngathi umzekezeke lo. Umbuke nje. Athi yala abantu abaphuza isiqatha. Ayithatheni nama ngisayifuni vele. Cha ngizomtshela mina iqiniso. Cha mfowethu siyaxolisa mfowethu. Ngeke sawazi ukuyintshontsho le mask yakho. Awuntshontsheni. Angeke. Awunganicela vele nama esangisebenzeni. Ayinayo ne-insurance. Nje mfethu hayi ngeke. Le mask. Hayi mfethu sosixolela mfethu ngeke sikwazi ukuyintshontsha mfethu hayi ngeke. Yabo la ngizothi ngiyabhenga ngimane ngizithole sengisina okanye ukudlala i-shoulder kanje ngathi ngumsuthu. Le. Sengize ngaqhuma.